Azi ngiyagadla egebengwini, ngiyagadla kubantu abacekela phansi amandla abantu. Ngizokukhuluma lokho kufiwe futhi makufiwa angisene ndaba nendaba nje, ngoba siphethwe ngabantu abayizigebengu, siphethwe ngabantu abasebenzisa ubucomrade, abangenalo iqiniso, abangenandaba nokucekela phansi komuntu nemizamo yomuntu, odoti. Futhi lo ngiyathanda impela noma kuthiwa upremier kuso, kuphinde kube uhlomuka kuso, kuba udirector wase-district eZululand akuswe. La eZululand sibe nenkinga, ziyathulwa izinto ngathi azaziwa, bezazi ihlele zibhizi zenzeka under the carpet. One, uyabona into eyenzakalayo bafowethu, corruption ekhona la eMnyangweni wezeMfundo. Kuye kusolakala uthisha ngitshene ezikoleni, asolakala uthisha, ama-governing board asolakala uthisha ngabekho mhlawumbe i-governing board nothisha omkhulu baze basize ngothisha aba-qualified abahleze emakhaya, kuthiwa hayi sizani bafowethu, sizani iy'ngane ihlezi zodwa. Ziyosiza iy'ngane zisilekelele, zigcina nesikhathi sesikole, zilandela yonke imigudu nama-policies esikole ukuze phela isikole sibe discipline. Kodwa mase kuvuleka ipost lapho qhamuka umuntu okuthiwa ulethwa eMaritzburg. Labantu mabasemarisburg kanti bageza ngani? Baqhamuka abantu kwezinye indawo bangaqhamuka kwaNongoma. Sekubaningi lokho kwenzeka lapha kwaNongoma, sesikubonile. Ngifuna ukusho lokho ukuthi uyabona nje ezikoleni kunenkinga. Uqhamuka hayi labantu ukuthi baqhamuka eMaritzburg mawuthi uyabuka kusuke nje kwenziwe khona lapha ema-office akwa-education. Siyakwazi ke lokho. Makuthiwa nje kube nekhomishana vele ungqongqoshe hayi wesifundazwe, wekwazi lonke vele enza ikhomishana ezokhuluma ngezinto eziZululand. Sophumela obala thina sikhuluma. Kuningi esikwazile sikubonile. Okuyi-corruption. La eZululand. Sengikhuluma lokho ngoba kunomfo kaZungu, ngikhuluma ufundisa kusiphi isikole. Osenkingeni yokubulawa futhi engabulawa noma yinini, ebulawa ngabantu abakhokha. Bekhokhela ama-post abasasebenzi, bamnikeza imali wayisa komunye uthisha ofundisa esikoleni esikhona lapha eZululand, kwesinye isikole oyishoshovu angazi uma lisenyonyana kodwa isethenjwa lesa sikole sakhe. Edayisa ama-post kusukela ku-20, ngicabanga ukuthi kusukela ku-2015 if I'm not mistaken, ebizo 15,000 20,000 baqashwa abanye. Ngiyabazi, siyabazi baqashwa. Uyabona lo mfo kaZungu ngoba ngikhuluma sesihlulekile ke manje, sengidake ngikukhulumela ngoba impilo yakhe isengcupheni nomfana lo semncane. Ngazi ke phela ngoba unenhlebe kodwa yena ngibona semncane kimi. Le ndoda isenkingeni ke manje ngoba ngiyikhuluma lapha isenkingeni ingalimala ngoba abantu lo thishu besebenzisa yona nayo yakhokha ukuzithola ipost, yakhokha yabuye eGoli azosebenza, yakhokha imali yayiya kwenye official komunye director oseMaritzburg. Siyamazi naye ukuthi ubani. Uke wasuspendwa wama phinde wabuya ngoba vele kusentsheza ubucomrade. La eZululand kuye volunteer ingane uthi noma uyecela ema-office awesivolunteer kuthiwa hamba ngomthetho, kodwa lezo ngane le mali lezo ngane lo thisha collector le mali beyiqhamuka incwadi ziqhamuka eMaritzburg, iqhamuka ngayo lo thisha ziqashwe lezo ngane. Kodwa othisha omkhulu balakwa Nongoma noma eZululand mabethi bayokhulumela ingane awo ingane zabantu seyivolunteer, siyacela ukuthi ithola umsebenzi, kuthiwa lapha ema-office ngeke ngimusho ukuthi ubani athi no hambisa ngomthetho. Umthetho onjani ngiyazi mina ukuthi obecollect imali ekhokhisa izingane, siyazazi nezingane ezisebenza, siyazi nezingane uyabona nje ingane lapha eManhlanhla ngiyakwadladla la ngakithi yakhokha imali kwadayiswa inkomo kwawunikezwa lo thisha, athi gula nje icishe yafa nomama wayo uyagula, kwakhishwa imali azange ithole ipost. Ngikhuluma la kwaNongoma. Ingakho ngithi uPrima noHlomuka nomhlonishwa weZululand udirector abake basukumele lokhu beke benza ubulungiswa, kukhokhiwe imali la eZululand, kuthiwa kwenza ubulungiswa benziwanga.
ngikhuluma ngamabomu ingane ehlele emakhaya isebenze idizile zakhokha kwenziwa kanjani bakunje aqala ikhomishana sizofakaza sirate sinendaba nokufa manje makufiwa kufiwa akuyekele icorruption akuyekwe nje corruption yekwe aphunywe nje kuleyo nto le corruption kunzima kakhulu la eZululand kodwa makuthiwa ingane ezifundile bafowethu nibona ukuthi ku right zihlala emakhaya zinama degrees zinama PhD ezinye zenzo honors manje zihlezi ukhona umuntu sike saya ke esinongoma Citizen First saya kulesi sikole ngingahambi njengothisha futhi la ngikhuluma njengothisha ngikhuluma nje nanga ngikhuluma njengomholi wale organization saya kuleso sikole samba nomama nisamba nabantu abadizile bangawathola amaphosa afisa ngicela uthisha sacela uthisha omkhulu wakhe waye act ngaleso sikhathi sambona lo uthisha omkhulu waye act ukuthi uyamsaba lo memlo ambonto uyamsaba lo memlo kushuthi uyishoshovu ngenze ukuthi siyagaya siyabulala ngasasi sacheka ngathola ukuthi umyeni walo meme ungumseshi emaphoyisini umseshi emaphoyisini okusho ukuthi vele amaphoyisa njoba nje kumanje nje enza ngalendlela enza ngayo vele ayithembene ngenza noma yini naye mayezwe lo ngoba umfana lona wakwaZungu obephathiswa lo mama imali mayethu yakuyela uyomcela ukuthi baba ngicela ngisize unkosikazi wakho kunemali zabantu engamnikeza zona ezingaka ngicela kwenziwe imizamo usezwe wamblock umntwana nje usemblockile akasakwazi ukukhuluma naye umseshi la eZululand emaphoyiseni umyeni walo mama obe collect imali and bawakhile umuzi wabo ngeke ngisho ukuthi bawakhe ngemali senze kodwa bawakhile safika esikoleni sakhuluma wasidelela lo uthisha and wasidelela akane ndaba yabona iComrade nasemnyangweni lihle nasemnyangweni likhuluma kahle likhulume kuzwakala sakhuluma nesasihamba nabo abaholi njengamanje sefunda ivele emphakathini ke manje ivele emphakathini once kona ke ingane zabantu zine stress ziyagula why kuzoze kufuka ufa ingane zabantu umuntu okuyena owenza lento nalapha na eMaritzburg kunesikhulu sake sasuspend sabuye sabuyiswa ngayo le corruption ikuphi okulungiswayo ikuphi kongenziwa sethembe inike sinohulumeni oyiGNU njengamanje ukhona la usebenzela khona izakhamuzi ngoba la kubanjiswele kodwa manje safana ukuthi kuphethe lo yahulumeni obenza icorruption eganga dizwa dutshulwa abantu abangofakazi ngoba nento yokudutshulwa abantu abangofakazi nje hayi ukuthi ifika nobani yafika nalohulumeni kaNC kuyaziwa nje lokuthiwa nje makuthiwa khona umuntu ofakazi obedutshulwa nokudutshulwa makayaziwa ukuthi wafika nobani namuphi uhulumeni ngisho eminyangweni kuyaziwa emnyangweni wezemfundo sikwi-crisis ye-corruption ingakho nje kufana lapha imali nakhona ikhona into azikho kona ke kunje yithi mina la eZululand sinomuntu obe collect imali ayihambise ku director thizeni ingane kosokwenza sikhulume ke manje ingane zakhokha ayisebenzi ngenza kwesukela ukuthi shofeza ke ukuthi ke khona badayisa izikhala zokuthishela mina ngenawo ngenza ukuthi bengathanda sihlangane laphayana kwi-comment section sezovo lwakho 2010 ngalolu daba ungakhohlwa ukucofa subscribe button.